You can also tell your friends ukuthi akulona ikhemisi lodwa leli. Ikhemisi elinane counseling. Siyenzela ikhemisi enane counseling. Uma dididi abamdinga inyanga egosha ikhome namaphupho ekhove kwasondela eduze kwakho uphume semamatheke ushaya mhlase emoyeni ababhulela abalali kunomntwana wakho uzophithanelwa ingqondo uyangizwa ngithini kodwa khona into eyisidakamizwa ayidlayo awukhulume gogo ngizwe yebo khona mfana wami ona-18 mkhulu osebhenini gogo noma ekhaya kini kunamawele noma unamawele yini uyangizwa ngithini ngoba ikhona into yokufa enjengokuwele kuwe ekufa bese mathi yakuthinta wathi uNkulunkulu kimi